radio. You are the radio that makes you happy. Inkezo. Uthukuthela uyaveva wayengumphathi kaMtshengiseni Gcwensa ngemuva kokuthi uNgizwe amehlise isithunzi enkundleni zokuxhumana. Nginibingelele ngiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili Inkeza. Igama lami engumfeze kuntuthuko wakhumalo. Manguthi usemusha la ekhaya ngizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike okukhulu kunakho konke bese uyashare le video. Uthukuthela uyaveva wayengumphathi wesilomo sikaMaskandi lapha noMtshengiseni umfoka Gcwensa emuva kokuba wayengumsakazi ukuze FM adalule ukuthi wayegwazela isikhulu sale station. uNorman Isixhobo umfoka Mpungose lapho sesabe sengokuthathela uNgizwe Mchunu izinyathelo zomthetho ngoba nguye owayesaphethe uMtshengiseni ngalesikhathi enqoka nomgqomeni lapha ekhuluma uNgizwe ukuthi liphethe yasabala lapha emavikini esiphuma kubalula ukuthi abaphathi bokhozi babekhohlakela ngoba babegwazela ukuba kudlala umculo kaMtshengiseni bese kucendezelwa umculo kaMgqomeni lapha ibhova likadikadika Khumalo ngoba umphathi wakhe wayengabagwazeli bengakhiphi ngisho indibilishi. uMtshengiseni wayedlala amahlandla amane. Uthe wafika umgqomeni ebanjwe ngaphondo kodwa wafika wamqaqa. Umfoka Mpungose ubalulile ukuthi uNgizwe usenga ezimithiyo lapha ngenhloso kumehlisa isithunzi emphakathini. Wasesha ukuthi uhlelo ukumvulela icala lokumehlisa isithunzi ufuna achaze ngalesikhulu esasinikeza ukhozi FM umali. Ufuna bazi futhi ukuthi abantu yena ayona umngani wakhe lapha nokusho uSixhobo umfoka Mpungose wayengumphathi kaMtshengiseni oyisikhulu sakwa SABC lapha nophikeni lo corporation affairs and marketing Nkosazana Guguntulu. Uthe iSABC ihlale kusho ukuthi yona ibekezelele izenzo ezingalungile futhi isithathele izinyathelo lapha inhlangano yabagqugquzeli abaculi ukuba banamawubani okumele aze nobufakazi bephayola nabantu abagwazisayo ukuqinisekisa ukuthi ukuthathelwa abathintekayo izinyathelo lezi zinsolo ebezingakathathelwa kwaSABC kuphetha yena lapha uNkosazana Ntulu. Kuvela lezi zinkulumo nje umzwakhe Embulo nabanye basanda kumashela emahhovisi akwa SABC ngoba befuna kuliwe nesihlava sokugwazisa kwabaculi lapha baze banxusa nabophiko loqhebo kuba baluphenye wabasebenzi baSABC abathintekayo kulomkhonyovu. Sokumlando ukuthi umgqomeni noMtshengiseni kwakuyinkukhu nempaka lapha futhi kuzwanya ngawo wonke amandla ukuba bahlukana nomkhubo okungcofana ngoba wasudlule nemphefumulo yabantu abangaphezulu kwesithupha kwaze kwafika lapho wayengumphathi ukhoze FM ubhodloza umfoka Ndimande lapha nomisa umculo wabe emoyeni bakhishwa nasohlini lamasati nalabaculi okufanele bavotela nakuba kunjalo baqhubeka nokungcofana engomeni kwaze kwaba umgqomeni uyedlule emhlabeni lapha ngoDisemba 19 ngawo unyaka ka2009. Ezingomeni zakhe wayekuveza ukuthi umculo wakhe ucindezelo ukuze ningakho nje azathi noma ungavala akukugqiza iqakala ngoba bewungahlala vele ngendlela lezi insolo esiqhubeke kabi noMtshengiseni engasekho emhlabeni njengoba ehamba ngawo unyaka ka27 lapha July engwawo u2015. Nganza kwethu ilona udaba benginithulele lona namhlanje kwindabeni ezenkezeni. Ngifuna udlulise owako ukuphawula mayelana nalolu daba lolu enginilethela lona. Sihlangane kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandela. Ngakhohlwa ukusubscribe, commenta, ukulike kanjalo nokushare. Nibe nosuku lomnandi. Nginithanda kakhulu. Yabarula ke lo muntu umemezayo, umemeze ngathi uyakhala uyali